Nkanyezi. Wena uyinkanyezi ekhanya yodwa ilokozi bumnyameni. Adume kabi amadoda ngiyavuma nobubi bawo busitheze ubuhle bakho kodwa ngiyacela ungashintshi. Wena uyinkanyezi elokoza yodwa ikhanye bumnyameni. Ngiyazi akulula nobukela kubo bayingcosana. Kwababokuzala yakaze umbone nibonana ubuso nobuso nikhulume umlomo nomlomo. Singekubeka amacala namabala nokukusola kusifanele. Phela wena ubungenambonisi njengechwane lenyoka ubuzibonela ulalela iziyalo ugwaduli. Namhlanje abantwana bakho bakubuka bamamatheke. Bayaziqhenya bayazigqaja bazishaya isifuba ngawe. Izinsizwa ezikhulayo ebudaleni bazo sifisa ukuba njengawe. Izintombi ezikhulayo zifisa ukugana amadoda anjengawe wena uyisibonelo esihle. Wena uyinkanyezi ekhanya ilokoza yodwa ebumnyameni. Ngiyacela ungashintshi. Ungefaniswe nabafaniswa nezinja baze bafane nazo ngempela. Ungebe kwamacala namabala eyakhe inhliziyo imhlopho nonembeza uyafakaza. Abanjengawo amazulu ayahlokoma ngabo nomvelinqangi uyababusisa nenzalo yabo ingeswele lutho oluhle. Wena uyinkanyezi elokoza yodwa ikhanye ebumnyameni ngiyacela ungashintshi. Uyindoda yamadoda engenandoda ngoba namhlanje kunamadoda anamadoda kodwa wena uyindoda emadodeni ngoba udodile uqotho. Ngawe ngiyawethula umnqwazi abanjengawe bayingcosana. Wena uyilanga elingefiphala enkwindla nasebusika. Wena uyinyanga ekhanya njalo imini nobusuku. Wena uyisihlahla esingawaqathaza amaqabunga noma kunezivunguvungu zomoya. Wena uyimbali engavuthuluki. Wena ungumthombo wothando ongashi, ungefaniswe namuntu, wena awufani nabo nonembeza wakho uyafakaza. Wena uyinkanyezi ekhanya yodwa ilokoza ebumnyameni. Ngiyacela ungashintshi. Happy Father's Day.